Lenja yakhe ahlala naye kuthiwa uHani igama layo. Iyona-ke lenja le mina nayo ekade ngithokozisa nayo, hhayi ngoba nakhu bekukhona umuntu ekade nginaye. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo nehleli no-Longstar. Namhlanje vashela udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumnaksi wakhe. No, kusikwiza wakho. Unothi umnaksi. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukele emakhaya, mina ngisuka eNdwedwe. Usuke eNdwedwe? Yeah. Okay, uhlaliswa yini-ke sihlalo sobukhosi? Iqalaphi imfihlo? Imfihlo yami ile yokuthi nomuntu engithandana naye, so umuntu wami usebambile ukuthi mhlawumbe khona umuntu engithandana naye noma engijola naye eceleni, okungelona iqiniso lelo-ke. So ngizoletha lolo daba namhlanje ukuthi ngimazise nosisi wakhe ukuthi mina kahle kahle anginaye umuntu engijola naye ngaphandle kamfowabo, kodwa kunoHani eceleni okuyinja leyo-ke. So mina kahle kahle nje ngithokozisa nenja nje. Ima, wait. Ima, iqale kanjani le relationship yakho nenja? Usungaze uxabane nomuntu wakho ngenxa yenja. Iqale kanjani? So inja isikhathi esiningi vele iyona engihlezi nginayo isikhathi esiningi cause umuntu wami unokuthi nje ayiphumele namajita. Imiqale kanjani i-relationship nenja? Ngifuna ukwazi ukuthi uzubona ukuthi ungaqala i-relationship. Okay, ngiyakuyona leyo. So shuthi-ke inja-ke before ngimove in nomuntu wami. So mengimuva in nomuntu wami-ke bese siyahlala nje sibe ndawonye kube mnandi kube nje. So ngimthola vele unayo lenja le. Okay. So-ke lenja-ke ngavele kuyiyona-ke engihlezi ngiba nayo isikhathi esiningi emini mengekho esemsebenzini, mebuya emsebenzini vele iyona nje engisuke nginayo. Okay. So-ke bahamba ubudlelwane bami nalenja ngayijwayela-ke. So inezinto nje lokhu ingikhotha uma ngizwe ingikhothile nje ngizizwe yabo. So-ke kwahamba kwagcina sekufike ekuthenini-ke ngibe nami nemizwa nayo, connect nalenja le. So mengiconnecta nalenja lena-ke kwagcina sekwenzeka ukuthi ngithole-ke sengiyimbandakanya. Ima, khona le part le othi-ke nama ikuthinta uzizwe inja iqhamuka wayithathephi umyeni wakho, i-boyfriend yakho? Wayithathephi lenja? Lenja le wayethathe ebalungwini abalungu laba abasebenzelayo. So-ke wayekwazi ukuthi ayifuye-ke ehlale naye, wayethenga nje kubona-ke because vele nabe sebengasayidingi. Manje wena-ke wazi ngani ukuthi ifuna lento oyifunayo ngoba uthi-ke nawe wazizwa ufila some type of way emva kokuthi ukukhothwe yinja? Wazi ngani? Wabona ngani? Ngabona nje nayo nje indlela nje engixhumela ngayo nendlela engisondela ngayo. So ngazizwa nje nami nginalokho-ke nje uma isondela nje vele nje iqondele nje yabo. So-ke nami ngagcine sengi-understand ukuthi kahle kahle lenja le ile nhlobo yezinja ey'kanje. So-ke kwagcina sekwenzeka-ke ngendlela okwenzeka ngayo. So wena singasho ukuthi washelwa yinja yachitha umuzi wakho? Ngingasho kanjalo ngithi hhayi inja shame yangiwina. So manje-ke i-relationship yakho kumyeni wakho or i-boyfriend yakho nize nihlukana kwenzakalani? Ngoba uthi-ke nabecabanga ukuthi khona umuntu osuthandana naye. Kuwukuthi u-boyfriend wami behlezi ethola ukuthi vele ngazi ukuthi khona umuntu engihlezi nginaye. Yabo, so ngazi ukuthi nje ngihlezi ngibhizi yabo. Yini ayisho or ayibona? Phela uma ngabe umuntu ulala naye ekade nomunye umuntu kuyazwakala, kuba nomehluko umuntu olalayo nomuntu ongalali. So kuba nomehluko noma adulele nenja? Phela inja vele nayo njengoba inesitho lesi yabo, so iyakwazi ukuthi vele kuzwakale ngazi ukuthi vele umuntu. So manje uma unomuntu wakho inja ibingabi nawo umona ukuthi-ke nangu umuntu phela umnikazi wendlu lo? Inja mase kusihlwile nje iyahamba iyolala endlini yayo, ayibi nathi. So nje isikhathi sayo nje siba semini. Okay, so le relationship yakho-ke nenja yaze yachithwa into ade uthi uyayakha.
Manje uthi ufuna ukuconfessa kuSqueezer wakho. Why ufuna ukuconfessa uSqueezer wakho? Ukuthi kahle kahle ngifuna ukuthi azi ukuthi ngigeza kahle igama lami futhi elazi iqiniso ukuthi kahle kahle akuyena umuntu engilala naye noma ebengijola naye kodwa bekuthi nje nami ngijabulisa nenja. Manje uHani igama lenja? Yebo hani. Laqanjwa uba? Ngathola nje ibizwa ngalo nami. Okay, so manje uphi uHani? uHani wasala khona lapha ku boyfriend. Wasala khona. Uma ucabanga ulo uSqueezer wakhe eyizwa le ndaba uzothini? Khona kuzomthusa futhi nje kuzomenza nje angazi ngachaza kanjani kodwa nje ngeke nje azangithathe nje serious ngendlela engibuka ngayo. So manje sekunesikhathi esinganani ke nihlukene nomuntu wakho? Njengamanje ngicabanga siyohlanganisa unyaka. Niyohlanganisa unyaka. Anikaze nizama ukulungisa izinto. Ngaye ngathi ngiyazama ukusondela kuyena wakhombisa ukuthi nje akayizwa kahle indaba yami. Manje uyangiconfuse uma uzofuna ukusondela kuyena, usondela kuyena noma uHani? Ngangisondela kuyena uboyfriend for ukuthi silungise izinto. Ukuze usondele kuHani. Ngasho kanjalo ukuthi noHani naye ngoba vele uHani naye ngisamdinga. Wow. Ake sithinta uSqueezer mhlawumbe yena uzoyi-understanda kangcono le ndaba. Simuze ukuthi uthini yena ngalolu daba. Ready ukukhuluma noSqueezer wakho? Yebo. Iyathusa-ke kodwa le. Mhlawumbe kangafanele le nje iqanje uHani. Sekwenzeka. Okay, nansi-ring. Sawubona unjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo siyakhuluma. Okay, ngiyabonga. La e-studio ngihleli nosisi wayethi-ke wayithanda nosisi wakho? Nobhuti wakho? Owayethanda nobhuti wami? Wayethanda nobhuti wakho sebahlukana. Uthi-ke nanginodaba afisa ukutshela lona. Alright, ngilalela. Okay, ngicela umlaleli. Yebo sawubona Squeezer njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngingeze ukumoshela isikhathi yazi la ngicela ungisiza nginodaba nje ngikuzela nalo kodwa futhi ngicela nosizo. Nosizo futhi? Yebo. Okay, ngiyakhuluma ngilalela. Kahle kahle la ngizosho ukuthi ubhuti wakho size sahlukana mina naye nawe futhi ubuwazi ukuthi sihlukanile ngoba ecabanga ukuthi mina kunomuntu engimjolela naye kanti akekho umuntu engimjolela naye. Ngiyajolelana. Angizange ngize ngimjolele. Kwenzakala ngoba thina kwazi ukuthi uyamjolela wena. Okay, into eyenzakala la ngithi uyazi ukuthi unenja endlini ekade ngihlala nayo naye. Lenja Ngihlala khona. Lenja yakhe ahlala naye kuthi uHani igama layo. Iyona ke lenja le mina nayo ekade ngithokozisa nayo. Hayi ngoba nakho bekukhona umuntu ekade nginaye. Mina nenja bengijabulisa nenja mina. Mina hlahle kufana nokuthi bengijola nenja. Man, angizoziyazala. Angizoziyazala. No, angidlali ngiserious. Ngibona ngithatha serious ukuthi wena ubulala nethi. Nje bengihlala naye. Yebo, bengilala nenja. And bengicela bandla ukuthi lenja ungibuyisele ungizame uba nendlela ukuthi ngikwazi ukuyithola. Ayibo kuyanda. Kazi ngiyithola ukuthi shopho iprank uzoziyazala or something. Wena uchaza ukutshela ukuthi yazi kuwe sibakhulu wena kuchaza ukutshela ukuthi wena uthi sengihlala naye. Yebo. Nenja, akusho ukuthi kwayena umfanisa nenja. Akhuphe
ngicela phansi kunenza inja ingcono mnayo ngoba ufuna ngithola nokuthi ngikusize ngizithole leyo hayi ukuthi ngikusize ukuthi ngikhulumele nobhuti wami uzembela nobhuti wami wena ufuna inja. Kuyafana ubhuti wakho nje akangifuni njengamanje akafuni lutho nje ohlangene nami kade ngimncenga sekuphele ngisho unyaka nawe uyazi akafuni lutho nje ohlangene nami so ke vele ngoba vele nami kodwa amsho ukuthi uma engezwa indaba yenze ngavele ayinyanye nokunyanya ngoba mhlawumbe manje ngoba usakakufuni akafundi mhlawumbe ushithile komnormal uma engezwe yenza ngiyacabanga ukuthi ngazizonda ngoba ukuzonda kakunyanya nje straight already vele uyangizonda nami already vele uyangizonda nami vele sengikwamukelile ukuthi vele mina naye vele ngesiphinde silungise lutho ayisekho into eyolunga phakathi kwami naye and futhi angisafuni nje omunye umuntu ngaphandle kwenje inja ayinikani stress so ngiyacela yebo ngicabanga ukuthi mina ngakusiza-ke mina ukuthi uthathe leyo nje leyo situation nayo ukuthi ngesinye ufuna inja hhayi ukuthi awufuni ukukhulumele lokuthi angifuna ngifuna ngitshotshele inja nami lokho lawo masela ufuna ukuthumba mina ukuthi ngithothele inja mina ngoba ngihlukephi nawe. Cha ngiyacela ukuthi ube nendlela ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyithole le nja ngiyacela indlela mawucabanga kumele izifune mina engizoze ngitholele indlela. Cha ngizoxoxa nawe nami nje njengoba wena uyakwazi ungena ngaphakathi mina angikwazi ungena ngaphakathi. Akekho omunye umuntu ngaphandle kwakho ngiyacela. Hayi awukhona omunye ongayenza lokho wena hamba yishuthi kumfuthi wami njengoba wena wasithuthela ngicela ukuthi hayi bazonganga sithuthelanga mina ngithembela lenja yakho sacela ngiboleke leyo njengoba usathini mhlawumbe umtshela ukuthi sacela ukuthi sidayiselaneke leyo mhlawumbe angiboni futhi ukuthi angidayisela mhlawumbe uzobulala uma ethola kwalokho kwamina vele ngiyahalela ukubulala hayi ukuthi nginiye wena khona uzoyibona ukuthi njani noma uhambe uyifumela eyakho inja kwezinye indawo. Iyona yodwa le nje engiyifunayo. And akufuni ukuthi ngingene lapha kwakhe akasafuni lutho nje ohlangene nami ngiyakucela nje Nkosi yami. Mina okay ngiyathanda ukuthi phela mina kodwa yini mhlawumbe into eyenza ukufanga ukuthi mina ngingamizwela ngizole kodwa ubhuti wami yena umile nenhliziyo ebuhlungu kwabuhlungu uhlukana nayo ngoba nathi ayitshela ukuthi uyasithusela bawucabanga uma ingezwa leyo yenza aphinde athole ukuthi mina futhi ngithathile leyo nto ngayintshontsha ngayintshontsela wena bawucabanga ngeke axabane nami bangalokho yasho nawe unankinga ngokuthi umndeni izoxabana noma indaba yenza nawe. Yebo ngizoxabana vele ngoba vele naye vele lento le ngesikhathi yenzeka akafunanga ukuyilalela futhi nami angikwazanga umtshela yebo khona uyabona ukuthi yebo sizoxabana wena unandaba nokuxabana kwakhe wena nzima uzitholele inja yakho. No ngiyacela Nkosi yami yazi angisazi ngizothi ngiyacela wena unandaba nokuxabana kwami nobhuti wami noma uzitholele inja yakho hayi selfish ntombazane angikho selfish angiyithandele yakho ngiyacela ukungaphindi ikho uhambe ekhandele yakho noma uyifunele yakho ngoba ngazi ukuthi kuzokwenzeka kanjalo wathi ufundise kanjani leyo nje ukuthi into enjani yenziwa yayazi lapho leyo nto. Izinja ziyafundiswa phela nje. Oh so ukuthi wena wayifundisa le ngayithola vele ikwazi nami ngafundiswa iyona eyangifaka kulomoya lo. Iyona fani yomoya. Yebo. Kahle yabona abantu bokuhamba labasekhaya ngoba yafaka wena umoya phela abasekhaya kangifaki noma vele wena wawubheka izinto thina esingayiboni uhamba ucina izinto eseqaleni endlini awuyibheki ma yazi abantu understand ukuthi kuthiwa uhlapho wathisa nomngane wakhe nani ngiyangixaka leyenja hayi angifuni ungasho angizizwe futhi le nto ungacabanga ukuthi mina ngizoxabana nobhuti wami sibange indaba yokuthi wena lokundela ubulala nenja ekhona nathi okubuhlungu ngoba ubulala naleyo nja ngalokho kusolala nawe kushithi yena bebuya futhi aphinde azolala nawe kadilele nenja angijabule ukuthi lokungikhathaza kalokho bengafuni ukulala naye mina ngoba ehleze ethi yena ukhathele behleze ethi yena ukhathele behlaze ethena ukhathele futhi uhamba namagenge lapha ngaphandle so mina bengeke ngikwazi kulokho ngimlindileke nami nginama feelings akaze iqondana ngisho ngabe linjalo mina ngibona ukuthi ngasiza ngaleyo nto hawu sevalile usho ukuthini ukuthi yena akaze kuqondane ukuthi alale nawe uphendula le nenja ngoba uthe kumina
uyamsola uthwezwa ukuthi ade ubhizinenja. Cha, into yena eyenzeka la wabona imessage ngibhalela umngani wami ngimtshela ukuthi mina kunohani owenza so so ke yena kwasebamba leyo message leyo so ekutholeni ngemessage usecabanga vele yena ukuthi kunomuntu So awukazi ulale nabo boba uthuka angaze ngeke. ngilale nabo bethu kanye. Okay, so lana yazi bengicabanga ukuthi mhlawumbe uzolwela ukuthi akusize uthola ubhuti wakhe back uxolisela indaba yenje kodwa ngilokhu uzwa ufuna inja. Yes, ngiyayidinga inja. So ngitshela ukuthi inja bikwanelise indlula yena lo bhuti. Yebo kakhulu. So inja bidlulwa umuntu wakho? Yebo kakhulu. Okay, if uyithola le nja leyo uzoqhubeka nayo. Mangithola nje inja kobe sekuphelelisiwe empilweni yami kobe seku right. Mawungayitholi? Ngizozama ngamandla monke ukuthi ngithole inja. Manje ke inja nifaka uyayifaka icondom kwinja? No, angifake. Awusabi yini phela inja le isilwane. Yabona nje mangabe sengibona ukuthi manje isizo release so ngiyazama nami ukuthi stop bese naye understand. So wena ubukhuluma nenja ni understandana. Yebo ngokwenza hayi ngolimi ngokwenza nje naye bese yabona nje ukuthi manje sekunjalo. Okay, angijwayele ukukhuluma le language le kodwa umuntu wakho bengakuchamisa yini? Ubekwenza before. But ngoba manje sekunokuzwa ama test angefani. Noma akusafani. Ukwenza okungafani. Ukwenza okungafani yebo. So makunokwenza okungafani kunomehluko lapho. So manje usuchamiswa inja. Inja nje yenza wani. So uma ungayitholi le nja lena uzowenza njani? Ngizozama ukubheka enye ke okungenani noma nje ngizama ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani ukuthi kuze ngicine sengi right nami. Yazi namhlanje ngihlule singalwanga. Yo, hayi, nezolo babukele emakhaya uthi ke na uGeli, hayi ngoba efuna umuntu wakhe back kodwa ufuna inja yakhe uHani. Ukuthi ubani lo Hani sengifisa ngisho nokumbona uHani loyo ngoba nangu uHani ukwazile ukuhlukanisa irelationship ngokwenza kwakhe. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nasi lesi siqephu sisikipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar ngiyandithanda kakhulu. Is there Black Life TV?